Umuzi. Ake siqale nje ukuthi yini umuzi. Abantu abaningi bazi ukuthi umuzi izindlu. Mhlambe izindlu, mhlambe indlu enkulu, indlu enezakhiwo eziningi, umuzi ke lowo, yabo. Umuzi nendlu kuhlukene. Abantu abaningi they confuse indlu nomuzi. Umuzi unonkosikazi nendoda nezingane abathandana ngokweqiniso. Kusuke sekuwumuzi ke lowo. Manje umuntu ukabe nendlu noma abe nezindlu bese yibiza ngokuthi umuzi. If unkosikazi engekho noma izingane zingekho akusewona umuzi loyo. Ukubone noma unkosikazi mengekho mhlambe noma kuhamba izingane ukuthi khona le gap evulekayo. Ngobani kusuke sekungasaphelele. Akusewona umuzi lowo. Kunezinto eziwu-3 ezenziwa inhloko yomuzi ezigcina sezubulala umuzi. Number 3 ilento yokuthi indoda noma inhloko yomuzi ingabi naso isikhathi somuzi. Wena bayakudinga esontweni. Ngesonto usesontweni, ngomsombuluko usesontweni again, ngolwesithathu usesontweni, ulwesine usesontweni. Inkonzo wena uhamba phambili. Uzuza ukuveza ukuthi phela bayangidinga esontweni. Umuzi wakho awukudingi yini wona? If ngalona isonto uthola ukuthi umsebenzi. Kunabantu othola ukuthi indlela angenaso isikhathi ngayo for umuzi wakhe. Asisekho isidingo sokuthi angabi naso isikhathi somuzi wakhe ngobani imali, ukudla, yonke into ikhona la ekhaya. Kodwa still isikhathi akanaso somuzi ngoba uprioritize ini i-career yakhe. Yabo? Ngoba ufuna udumo, ngoba ufuna i-status, ngoba ufuna i-power at the expense of umuzi wakhe. Uthola ukuthi uya-invest emsebenzini kodwa ka-invest emzini wakhe. Uthola ukuthi unayo impela imali, ukudla kugcwele ifridge, kodwa isikhathi somuzi wakhe. Ngithe umuzi akuzona indonga. Umuzi indoda nenkosikazi nezingane. Kodwa uthola ukuthi akanaso isikhathi. Ngisho ingane iya kodlala. Yena isikhathi sokuthi ayobuka asikho. Uthumela imali nje kuphela yena, aqhubeke nento azenzayo. Azaza kuveza umuntu athi bayangidinga emsebenzini, bayangidinga esontweni, bayangidinga emphakathini. Abakudingi yini emzini wakho na? So leso senzo sokuthi ungabi naso isikhathi somuzi wakho siyawubulala umuzi wakho. Bese ubona usukuphunyukile, bese uyaxakeka ukuthi hayibo ukuphunyuke kanjani nje ngoba ngiyabondla nje la ekhaya, ngoba I'm a good man kanti ubungenaso isikhathi somuzi wakho. Umuzi uyafana nengadi. Ingadi if ungayinaki, if ungawakhipha ama-weeds azogcwala ugcine ivalekile ingadi. Ugcine ufile umuzi wakho. That's number 3. Indlela yokuqala ebulala amadoda abulala ngawo umuzi wawo, imizi yawo. Ungabe nasikhathi somuzi wakho. Number 2, indlela amadoda abulala ngayo imizi yawo yilento yokuthi uthi uyindoda unomuzi bese uhamba ulala namantombazane. Wena uhamba uqonywa, uhamba ulala. Abantu besifazane la ngaphandle, umuntu wesifazane uyi-receiver. Uya-receive umuntu wesifazane ngoba phela if ulala nomuntu wesifazane nishelusha ama-spirit. It's not only physical, nishelusha nemoya. Bese uyahamba uyolanda le moya koDelilah, konondindwa. Ulande le moya ubuye uze nayo la emzini wakho bese la ekhaya ngaphinde kube khona ukuthula. Kunamantombazane lana a-receive imoya yabantu abathwele.
Kunamantombazana lana a-receive imimoya yabantu abadla imithi. Kunamantombazana lana a-receive imimoya yabantu abababulali, abantu abathakathayo, yonke inhlobo. Bese wena uyasuka uthi unomuzi uhambe uyolala nalowo ntombazane, bese ubuya nalowo moya uzoyifaka lemzini wakho. Kunabantu abathwele lana. Kade ngibuka enye ividiyo nje ichaza enye intombazane ithi yona kwakumele ukuthi ilale nesidumbu isonto nesonto ukuze isithwalo sayo sihlezi sivukile, bese uyafika-ke uzolala nayo ngoba uhlulwe ukuyicontrola. Uma usuyindoda usunomuzi akumele uhambe ulala. Indlela amadoda aphoxa ngayo noma abantu besilisa abaphoxa ngayo, ngisho nala khona abaqwa izinampa, ngeyinjani iy'moto. Akumele uhambe ulala if uyindoda. Okungenani hlela kahle izinto zakho, hhayi ukuthi uhambe ulala noma ikuphi ngoba phela uvumelekile ukuthi ube nesithembu uganwe nje as much as you like. Manje yini ey'nkinga? Phila impilo yamanga okubalulekile. So lento yokuhamba ulala iyawubhidliza umuzi. At some point uzuze wehlise ngisho isithunzi sankosikazi wakho ngoba wena usuqonywa khona la komakhelwane, khona la ley'ngane ey'ncane lezi. Wehlisa isithunzi sankosikazi wakho, wehlisa isithunzi sey'ngane zakho. Iy'ngane zakho zingakuhloniphi, zingabukeli kuwe. Ayikho into ethena amandla njengokuthi ubone umzali ehambe egwegwile. Uthi akhuluma kusasa ushaya umthetho, zingafuni ukukulalela iy'ngane zakho, usufile umuzi wakho. Bese ulokhu ukuphosha ukuthi ngumzali, nguNkulunkulu, kanti uwe ukuhamba kwakho. Uma usunomuzi awuhambe ulala. Bese kuzothi number 1, indlela abantu besilisa noma amadoda abulala ngayo imizi yawo yilento yokungafuni ukuhlawula noma ukuhlenga izingane. Nina nihlawuli, uyamithiza nje kuphela kanjalo bese uyahamba uyoshada, uthola usofa silahlane wakho, jabule kube nje sengimtholile usofa silahlane. Ubani owathi if usumtholile akumele uhlenge iy'ngane, uhlawule iy'ngane, uhlawule amacala? Kuney'ngane namhlanje ezikhula zinenzondo towards obaba, ilento yokungafuni ukuyihlenga ingane. Uthola ukuthi ingane izofunda bese uhamba ukhala la uthi unini oyifunza ukuthi uwe indaba isuka kuwe. Yabona nje abantu abakhula betotosa ubabona ngokukhomplayina njalo. Unina lo ifida ushefu uwe indaba isuka kuwe ngoba wena into yokuqala bekumele ukuthi yenze ukuthi uyihlenge ingane khona izokwazi umthetho wakho, hayi umthetho wamawayo. Ukuthi izinto ayisebenzanga phakathi kwakho noma wayo akusho ukuthi ingane ungayihlengi. Ukuthi uxabane noma wayo akusho ukuthi ingane ungayihlengi. Bese uyafika uba isahluleke bese uzokhala ngoma wayo. Uma wayo uyifida uyihlawula nini icala, uyihlenga nini ingane khona izofunda umthetho wakho. Yabo, ingane ayihlengiwe. Khona ingane la ngaphandle ethi mina angisifuni isibongo sakithi, angifuni ngisho usibize, angisifuni ngisho epasini. Ingane iyibize ngesibongo sakomalume sakamawayo, izibize ukuthi yona iyosibanibani, mina ngunjapha mina, kanti ubaba yokaMakhanya ngunjapha mina ngiyena uMakhanya. Yini leyo nto leyo? Amadoda okadala leyo nto leyo. Anifuni ukuhlenga iy'ngane futhi abafuni hayi ukuthi kunjani ngoba imali ezinye izinto iyaphuma, kodwa leyo ukuthi umuntu enze iqiniso, enze into right ayiphumi. Kumele ukuthi kudatshukwe ukuthi hayi akanayo imali. So amadoda ayayibulala imizi ngokungafuni ukuhlenga iy'ngane. Lento yokungahlawuli amacala, lento yokungahlenga iy'ngane ayihlambulukile, ibulala isizwe. Iyi-crisis futhi lento le. Iningi kakhulu manje ingane eziyimlanjwane, ziningi kakhulu. Uthola ukuthi ingane leyo ongayihlenganga ngisho izama ukwenza kahle izoshawa izenzo zakho baba. Izoshawa izenzo zakho ukuthi wena ulungisanga. Ngeke phela ilungisa amacala akho khona uphila. Bo baba, hlengani iy'ngane zini ngoba niyayibulala imizi.
yobaba beni. Sabonga kakhulu.